awusiphithiphithi sesiphalaphala sami bathumela yelo igama elikhulu-ke lelo akusilo noma laba leli nikeza intokazi edlela ngalo yazi kuyangijabulisa ukuthi phela sihleli sobabili kodwa laba nehlese sekhona awu yangijabulisa le njabulo esinayo yazi nami ngiyathanda ukuhlala nawe udazi umngani nami akafuni ukuthi senze into esenzayo like ufuna ukuthandana nawe uyikhomprisha nami mina ngimuhle phela kunaye awu sanda sami ukhuluma ngomngani wakho uMandisa no lalela sanda sami yabona lento yaMandisa akufanele ukuthi uyifake emqondweni wakho because inhliziyo yami yathatheka ngakho akusho ukuthi akekho muhle naye cha muhle hayi ungangizwa ngawo kodwa phela ngendlela yakhe ichaza abanye abafana but engachazi mina ichaza mina esiphithiphithi siphalaphala la isiphambi kobuso bami yabona nje mangikubuka wehlisa inyembezi yothando kwazise phela indlela omuhle ngayo ukujula kwentaba idlangalazi angisho ukuthi ngithini kodwa nje bekufunza utshengisa ukuthi wena naye noma level angafani usublash ublashiswa yini awusho-ke uhamba nje lo esikoleni kuyafundeka esikoleni nje wehlisa umoya manje sengizobhala amafanele kusemisana sami futhi unyaka wonke wena ayikho into evunile kanti kwenzakalani cha phela angeke sithi sibheke empumelelweni nawe bese wena uyehlisa esikoleni isikole sibalulekile yabona kodwa-ke yazi njengoba hleli kanje ngiyafiselela ukuthi ngabe mhlawumbe sidla ama-strawberry sidla o-ice cream sidla yonke into kodwa-ke ngoba phela bavalile-ke ey'tolo zabo labo benza intando yabo ayikho into esizoyenza kodwa-ke sando sami ngizohlezi ngicomplaina kuwena mina nge-lack of communication ku-WhatsApp yazi angazi idasi mumasha ko-TikTok lento eniyenzayo mdansa nithiwa yonke la nto le hhayi angimosha nto ethenga idatha now and then bathi TikTok challenge yaphela kodwa-ke wena Dalo ngoba unami yabona khona lokho okuncane okhona fanele phinde uthenga idatha la khona sophinde sixhumane ngama-cellphone ngoba phela ngawe mina ngithathekile futhi ngifuna ukuthi siwakhe umuzi awukuniki imali sanda sami akusho ukuthi nginesiliva or negolide kodwa ngifuna ngaso sonke isikhathi ukubona ukubaluleka kwami empilweni yakho angikuthembisi okuningi kodwa ngithembisa injabulo kwenhliziyo yami wena nothando wami awuphela wena ewu yabo-ke siko sami ewu Awu hey Ntwana. Awu izalo Hamba kanjani mfowethu? Kumotsha. Ngisakwazi mfethu. Buyiqhumephi mfethu? yazi dadewethu kuyangisozisa ukuthola namhlanje lamachikeni akundaba ezitha kwazisa phela inkinga engibhekene nazo bedinga ukuthi ngibone isiphalaphala lesi singilamayo ukuze sikwazi ukungilekelela ngoba hayi ayangigila amantombazane dadewethu angifuni ngakujika kanti ukhululeka-ke bafisa uxhumana isisombululo vele awukho la ngithi ngiyakhona namhlanje ngikhona nje la ekhaya ya dadewethu nginenkinga la angithi uyazi ukuthi ngesikhathi uNomusa engishiya ngesimo sakube ehamba yekubo kwaphoqelela ukuthi inhliziyo yami njengoba beyicule emafutheni-ke bese ngithola umuntu ozoteketisa ayithukuzisa inhliziyo yami nakho-ke uzipho zethu sayithukuzisa inhliziyo yami hhayi-ke engivuka nazo namhlanje nje ithi uNomusa sikhuluma nje usendleleni uza la uyabuya manje emagcekeni akondaba ezithu usefuna ngokwakhe-ke manje ufuna uba wengane yakhe angazi zoyilungisa kanjani leyo nto yabona nje bafo engakutshela kona ukuthi mina ngingakuyala ngifike la ngifike khona ngihambe kodwa egcineni isinqumo soqhamuka nawe ukuthi wena uthanda bani ngoba mina ngizokuyala kodwa inhliziyo yakho kumele ilandele le mthandayo kodwa mina ngokwami njengosisi wakho ngibona engathi uma ingane right iqiniso lelo and kuyangithokozisa ukuthi usho njalo njengisa ukuhlakani sisi wami kodwa yazi inkinga ithini-ke manje ithi inkinga njengoba uma wengane wangishiya kwafika omunye wabhandisha inhliziyo yami wayihlanganisa wayibamba wayiqinisa yasondela kuyena ngaze ngayibona sengibuyela emathandweni nami kuzoba njani uma sengimdayisa ngenxa yalo muntu obuyayo engazi noma uzobuya ehlale kumina noma uzokwenzakalani Ngasuke ngahlangana noThabile yabo. Mama engihlangana noThabile ngimasane ngicela ama-life back futhi masane ngibhampele futhi ingane. Itheme ngibhampela futhi ngamasane yacasuka yabo ngafaka isicathulo. Manje angazi noma ngiyafunakala la noma nje Ntwana angazi kwenzakalani. Awukazi wena uze lutho ngala. Ngingakaze ngize lutho. UNthabile imuphi lo ungitshela ngayo? Yawu yena boy. Bawami. Akudala mfethu bekade ngakezwa lutho. Into enginikeza yona nje mfethu advice ukuthi mfethu ungamashela uxolisa leya ngane mfethu yabo. Ngoba uyazi mfethu lento le ukuthi izokufaka emahashahasheni. Yabo leyo nto le. Wena ube wrong mfethu ukuthi umshaya bengafanele umshaya. Engase ngidinile.
Mfethu into enginikeza yona mfethu ungamashela mfethu uyoxolisa kuyamani mfethu. Ngoba uyazi ukuthi mfethu uzofahla, fahla kwakho mfethu uthola isigoli esikhulu. Yabo leyo nto. Siqede sonke le stress mfethu. Yazi uma oledi lapho uma sana ngiphathele iPlayStation mfethu afuna siyodopla zade ngagcina ukuchitha isikhathi nami. Awukho busy vele. Angikho busy mfethu. Yabona sithando sami. Ngiphathekile kahle ngempela into enzeke eThabini. Uthi ngabe unezitho uyithathaphi? Ngabe ushawa ba kuhlunga nje? Sithanda sami ngesikwazi ukuba nempendulo walokho. Uyambona nawe usalele. And lo sisi lo mlethi ngibonile la ukuthi ubedidekile nje kwayena. So ihlisa umoya uzoba right. Kodwa nje uThabile ulungile ukuthi nje ngabe sekwabela nabantu azomshaya baze bamshaya kanjeni. Kodwa ngeke kuphele kahle sokuqala. Bayabasho ukuthi kuze ngiyane Sithanda sami akubuyisele ungayenzi leyo nto. Awungayenzi leyo nto. Ihlisa umoya wena uzoba right. manje uthi ngithule ngibuke. Mina bafike ngakusho ukuthi babizi bobabili uhlale nabo phansi njengezithanda zakho. Ukhuluma iqiniso khona nawe uzokhululeka emoyeni inhliziyo yakhe ikhululeke. Ngoba le yenza njengamanje ngeke izikise ndawo ngakutshela. Ngiyakuzwa lokho sisi wami. Kodwa uzocela ungenzele ifavor wena. Okay. Ukuthi ungikhulumele noNomusa. Vele niyazwana. So ngicabanga ukuthi uma uzokhuluma naye because uyayazi inhloso yami enkulu mina. Ngibukela kubani? Ngibukela kumseleko. Yabona namakhosikazi awu5 anawo. Nami ngifuna ube njalo la ngizogcina indaba ezithi. So ngizama ukuthi bonke babambisane babe right. Kodwa ke ake ngikushiye sisi wami. Ngizokhuluma nawe ayingiphathi kahle le nto. Okay. Ubuya kanjalo. Yabona indaba engane. Ngathi bengenze njani Jehova. Yazi mngani, namhlanje esikoleni bengingafundeki ngithola. Bevele duma ikhanda ngingazi usenzakalani. Khona sesifunde life science hayi. Ngiyakutshela ngivele duma monga angazi usenze njani yabo indaba yesikole nje mina. Yewe mngani yazi ngikubonile ngempela ukuthi wenzakalani vele ngawe. Yazi nje mina ngivele ngadideka mngani. Ngitshela wemngani lapha ekhaya ungaphika mngani. Uthi somdala uhlezi xabana usizitho zethu. Hlezi kunomsindo akusenzeki lutho nje ekhaya. Angisazi mina. Usizipho zethu sethende nje iyamhlanyisa ngekhanda lapha. Yewe mngani ungayisho leyo nto. Makuwukuthi ka-info umayindi-ke mngani ayikho-ke inkinga ungeza ikhasi wofunda ngoba vele ngamamano egeography baqedanga. Ngiyakutshela mngani ngikhululeka kahle ngoba sazi ukuthi somdala. Soqala kusasa ukufunda usazazi ukuthi somdala ekhaya. Alright mngani ayikho-ke inkinga ngizobona ngayo. Vele uzovuma ngiyazi. Ushilo ukuthi last time akabathandanga nami nakusami nathi. Kumele ngikhuphule amasokisi. Hayi ntwana yami hamba kanjani? Wapocobana namhlanje sizakukhalela kwenzakalani intombi yakho siyovele kwenza njalo. Akandlutho-ke mfethu lutho into ukuthi nje ngivele ngathola ukuthi manje usisi wami manje bamshaya manje ngazi ushaya ubanazethazi manje ngakwazi nje ukuchaza Mankabe yami ehlisa umoya. Usisi wakho ushayiwe ushayelani kanjani? Understand? Wangalazo ngifuna ukutshela wona mina ukuthi bafa kumele ngimthole lo muntu wenza kanje usisi wami naye kuphele kahle. Ngiyakuzwa ngabe phela bengisho ukuthi mina mhlambe lengane le ubani uthobeka. Hayi siyakuchithela ngoba phela hayi lesasibhankaza sakho wangicakela ngazo lapha. Usazoba nokukhuluma ngale ngane le. Hayi andlutho-ke ahlangene kakhulu naye mina naye stress ukuthi kuyilo muntu lo kumele ungitholise yena bafa. Lalela chazela. Into engahluphi le. Yabo? Mina ngihamba ku fast lane uyakhumbula ungicakela ungihleka uthi bheka manje idoti. Yabo? Idla umniniyo ke manje idoti. Ngumseleki ngibambe ngapha nangapha. Angithi yabona ngicala amahlaba kodwa ngibona ukuthi ngisela sana. Hayibo, wena ngesikhathi ngitshela ukuthi ngiserious mina izinto zengibhedela ukuthini? Kuthi hayi, ngasho asizokushiya. Ngisala ngoba ngase ngisiza ngalutho. Hawu
hawu mngani awunehaba phela akubhedanga nje ngaleyo ndlela leyo. Kodwa nje mngani ngayifundeze. Ngizwe mngani phela ufuna ukufundisa le challenge yakho le. Ngiyayithanda shem uyenza kamnandi uyangichaza shem ngiyayibona mngani phela ngizofundisa nomngani nami ufike ke yes. Abantu abami njani kodwa? Homa manje usubuyile manje uzizunjani nje usupha eclinic? Hayi sengibuyile abantu abami. Odokotela nabahlengikazi lapha bathe angibuye ukuze banginika nedate yokuthi hayi mhla ka20 sengolanda amaphilisi. Bathi angiwadlele ekhaya. Kodwa ayanda yena uphi? Ande sasekitchen uyeza. Aningibizele yena. Homa usubuyile? Ayanda yazi ukuthi ngiphathe. Ngiyajabula. Awu ayanda nganyami. Ngikuphathele nama-chips yazi. Ama-chips akho. Ngiyabonga. Phela ngazala mina. Futhi ke enye into engiyibonayo ngishilo lapha yana ukuthi ozongilandela isithandwa sami wena Ayanda. Hayi macala ubuye mina yabo. Mncane lona usayingane ngiyakwazi eclinic. Hawu yina anishoni kahle. Umbali yena kuyisimanje nombali. Hayi umbali masabuye ebusuku. Usevela ihambela asasho useyihambela kwakhe. Weba kwethu. Usendilanteni njani? Awu yaqala inkathazo. Yaqala inkathazo. Yey, Mbali. Ma. Mbali. Hey. Che. Phila nami. Hayi mantombazane siwaxosha la ekhaya phela usaziwa wena. Lutho, ngixosha kanjani nje? Ukuthi ekhaya phela kade ngisala kunento ekade isalungisa isimo nje lapha ekhaya. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho. Basiza kwafika nalobhodile ngekade ngimkhumbula Nkosi yami. Nangu nje. Yeah, kwenzakalani phakathi kwakho ke nobhodi? Oyi, bhuti wakho. Izinto ayihambi nje kahle. Ngimbiza. Bhuti omdala. Bhutiza. Kwenze njani manje? Hawu, sisa usho ukuthi ngibizela izinto ezikanje zinjela ekhaya. Kunjena nje. Wenze kahle ngaphathi isitulo sami khona ezochaza kahle noma uthi ingane yami yenziwe. Le nto esengiyibonile wrong le. Kwenzakalani? Ulimalile. Ngeke ngisayibuzile mina uthi impilo. uyaganga. Akazange ahambe lawo indaba ezisenje. Oza la khetha umndeni mfana. Kodwa yena la kolungaka ungena nje ngomnyango. Yazi nje. Lalela. Yabona into le? Baba ayithanda yeso. Ma wakho sokufanele ngichazele kahle la ukuthi kwenzakaleni. Kuba bazamcindisela ngebhandishi buka nje. Kahleni bowulaka Nkosi. Alright kulungileke. Sibonga ukunibona. Ngibone nokhetha umndeni umfana wami usho ke ukhule kahle kodwa ngayake akuphele. Bomncisha ukudla yini kanti? Yake ngengane yami ngeke. Wathi ungibona mina ngigcwele kanje ufana ugcwele umfana uqaqijime ngisho singifana noba. Alright. Into ke ithi ke manje ngiyajabula ukunibona kodwa kufanele ngihambe mina. Umngane wami umazi akekho right. So ngoba ngekho right, njengoba umngane wakho eqiniso kufanele ngihambe. Kahle phela khetha umndeni hlala la. So hamba nawe sobona umazi. Angithi? Awu, wanqaba man. Ngile, bese phela kade wangcina. Athi ngihambe mina nokhetha umndeni mfana wami, khetha umndeni. Awu, usuyahamba kanjalo nje. Hayi bantu abami, ngiyabona kwami. Ngise kadokotela nje ngisesibhedlela. Bengizwe ukuthi khona into engahambi kahle la ekhaya. Yazi ukuthini nina nobabili? Ake nisi kancane umuntu ozomtshela iqiniso. Yebo, akusheshe. Khumbula ukuthi ngiyakuthanda yeso. Ngithe Kumele akusheshe. hoba clear la eMaths le ukuthi angisinga ukusiza kuphela. Wena uzohlala la. Eduzane kwami. Ngiyakuthanda yeso. Uzongixoxela kahle. Kwenzakalani? Umbali benobhutila bebexabana lana. Futhi umbali useqinile bekhuluma nakudala la izolipha ngubani. Useyajola. Sabona nasisakala amanyali. Yazwana ngiyakuzona. Wayengempela sithi umngane wami sithenze kangaka. Singajolani baba. Ha, Asibona futhi abangani. Kanti futhi asilungani. Awukwazi ukufika la uzongidilika nje ngenxa yokuthi thina nokho. Futhi awukwazi ukungena endabeni zethu. hayi bokufanele phela ngene endaweni zethu. Wena ngicela ngizothula wena ukuthi umngane wami kanti bese uthola kanjani? Fine. Vele ukwazi ukungena endabeni zethu uhamba khona. Dumisa unyiswa wonke lo mina tshona nomba. Vele bekufanele vele ngudumise. Ukusiza ngani ngemva kwalokho? Kusize ngani? Mhlawumbe phela ukuthi ngisize ngani kanjani?
Yabo wena. Utshente yona ntombazane. Ungalingi uzama ukusondela mina ezikucela ngoba ngizokuravaza.